Sanibona, sibongela wonke umuntu kule channel Ntofazo TV la sibheka intokazi uThandeka Hadebe ebhale ipost ensukwini ezedlule. Le post ibithi izinhlelo zami zimi kanje mayelana nokuphuma komsebenzi omusha 2025 new album. Insuku ke lezi ayibekile 2025 release chart ngeyi-21 uzodedela ifront cover July 22 July. Feature artist 23 into efanayo 24 i-back cover 25 sizolindela i-promo music video. Ifikile ke le ntokazi le kuthiwa uThandeka Hadebe, bayazi abantu ke imayisidlala stage jabula zonke izinkumbi ezisuke zikhona lapho e-stadium or enkundleni la uyayiveza ke indaba uSisi Thandeka Hadebe intokazi le. Iphinde yabuya ke yazo update abantu yathi ngiyabingelela ngani zakwethu ngithi anginethulele na i-front cover yomsebenzi wami omusha esihloko esithi indawo yezinyembezi, i-album leyo ka-2025. Siyayibona ukuthi icover inhle kanjani, gqokile intokazi izothile, ikhombisa ukuhlonipheka. Kodwa nansi indaba enkulu abantu abangayazi, umsebenzi agcina ukukhipha ngaphansi kwesihloko esithi wangishela wazi. Kuney'ngoma laphana ezi-more than 10 ezingaphezu kweshumi ku-album yakhe, ngiyacabanga zifikile ku-10 kodwa iy'ngoma zakhe zaphuma nini? Ngicabanga ukuthi ngo-August if I'm not mistaken, kodwa ingoma ey'hamba phambili injengalena ethi wangishela wazi 2.1 million ama-views lapha ku-YouTube. Ithi Musa ukuconfessa featuring Mzukulu ina 1 million ama-views nayo. Bese enye ithi Wozani ina 3.9 million ibheke ku-4 million lapha ku-YouTube. Bese kulandela ithi uyangihlula kugana ina 1.1 million laphana ku-YouTube, zikhona ku-Spotify. Intokazi le ngi-happy ukuyibona ifelela, iphakama, yenza kahle. Iy'ntokazi-ke zimbalwa lapha endimeni, aziziningi ngendlela okumele zibe ningi ngakhona. Bakhona oSisi Ndoni, bakhona oSisi uGandaganda nabanye-ke abambalwa bakhona njengoba sibona-ke naye-ke uThandeka, intokazi uThandeka Hadebe. So engathi bangavela-ke abanye abantu-ke besondele bebonakala ukuthi bona baphetheni namakhampani aba-record bakithi. Iy'nsizwa ziningi kakhulu, eziningi iy'nsizwa. Bekuyilokho-ke besifuna ukuveza-ke ngalo msebenzi ukuthi-ke isihloko se-album sesikhona, indawo yezinyembezi, album elandelayo eka-2025. Abantu belindele-ke lezi zinto ezisazokhishwa-ke njengo-back cover ne-promo video ngeyi-25 July. Bafowethu siyathembisa ukuthi kulo nyaka ilo nyaka uMaskandi. Ongakaboni ukuthi uMaskandi uza kanjani asazi. uMaskandi ufikile, uMaskandi unzima, uMaskandi ukhuphuke ngampela. I-genre e-improve kakhulu online le okuthiwa uMaskandi. Ngibonga ithuba sesiyokhuluma ngokuzayo, sizoni-update ngokunye okwenzakalayo kuphi endimeni kaMaskandi.